Yho, ngazi abantu bahlala behluphe. He, nayi Mhlola. Wena udinga lapha udinga lapha after 21. Udingani la? Yes, Itshedela ngale mntwana. Udingani la? ndandakwazi ukuona. Hayi, itshedela ngale sikhulu. Ufunani lapha wena after 20 years? Uzongibona wena, uzobona mina. Wathi wena ufuna ungibona ngifila ngihlanga kuyafanana. Ufunani la? Athantu ukandiblock phela ndayita ukuthi tizame ukuthi tawura. Ngangeke la ngublock unjethi ngifana lo muntu ofileyo. Ufunani la? Iyo wakazukhulumidza ukuthi hasha ukandiblock ndayita kuti uzama ukuthi. Wathi wena awufunda kumbona. Ngifila ngifana lo muntu ofileyo empilweni yakho. Ngikuqambela manje wangihlaza. Sorry after 20 years. Abandanda uyozona manje. Hayi umntakaba. Uzoba umntakaba. Man, ngicela ukubuza. Uyamazi lo? Uyamazi? Hayi, ngibaba wakho. Ubaba kaba. Wangu lo. Awungazongihlanyisa wena. Angeke ubuye lapha after 21 years uzoclaim ukuthi ubaba kuyabhonga sibili uvusa ibhonga. Ndini baba wakho. Ngisacela ungenele endlini uyozihlalela nje. Ngangizosovela. Uzona mona ngimotion. Awula mntwana wena la. Uzithi ntheni? Ngiyaphinda njalo ngithi awula mntwana ungazongihlanyisa wena. Awula mntwana angeke ubuye lapha after 21 years uzoclaim umntwana wena. Awungitshela ukuthi ngimkhiphe. Awungitshela ukuthi ngokajoni. Asonto awungitshela zona lezi wena. Susongithetha lo mntwana wena. Iwo sikona takafana iwo sikona. Atona uchema amanzi wena. Susongithetha lo mntwana namuhla lapha wena. Mwana wangu. Umntwana mwana uri zwana ngutshela. Ngiyakaze ngiba umsindo lapha kule neighborhood. Bakurabha isivunyana lezi ngeke ngutshele la. Ndini baba wakho wane ngwashimbukunyepera mama wakho. Ndini baba wakho akandilamba. Ngicela ungenele. Shema ndida kuona mwana wangu Shema. Ngicela ukutshela ukuthi umfana lo ubaba lo ungamthinti. Ungamthinti yambona ukuthi clean njani, yambona ukuthi muhle njani, yambona ukuthi fresh njani. Yambona? Ugcinwe yimi. Ngemali yami ngi1 ngisafa. Ufundiswe yimi. Wena usuzomklema namhlanje. Ayikho sorry nje. Ayikho sorry. Ngakutshelani ngedelele la? Anti ngakutshela ukuthi even after 100 years ungabuyi. Wathi awubuyi mfana lo muntu ofileyo. Angathi lo muntu ofileyo. Okay. Kokana ndakanzota kurorwa next week. Unongondiposta mthini? Sengiyabona. Awunongondiposta. Yikusuqhuba ikhanda ubuya la. Ndiri baba wakho Yikho usuqhuba ikhanda ubuya la. Hayiwa Yini ukuthi umntwana ngangimfundisa imali yamatamatisi wena. Wena utanasa le goli. Utanasa goli usuzobuya lapho uthi uklema umntwana wena. Ngenxa lotsholo. Unongondiposta something. Ndiri baba unozondinida. Wena wanjela ukuthi uchema amanzi. Unozondinida. Hamba kwakho something yamanzi. Asambona mntana. Next time ukubuya la ngiyafaka ilokhu zenini. I-order yangisithini ngiyakubophisa yazenzisa ngenxa lotsholo. Ungazongitshela wena uvela usuhlanganiki ihede kwathi spoil ilanga lami bo. Bye selotsholo nyonyo. Bye buhle. Uzongitshela wena. Buhle uzondifonera. Mwana wangu stupid.